uNkulunkulu akakulonde kubusise uphile uphumelele kama upastor ngichaleni ufike ngicela ukuthi inamba uma ngumlandeli usense kusongo 9 ekseni kuya 5 ntambama uyangifonela WhatsApp. Siyabonga abantu abalandela ichannel, abanye baya contribute, abanye abacontribute kodwa bacontribute ngokuthi bebukele amavideo. Konke lokho kuhle. uNkulunkulu akanibusise, ningasweli lutho, niphumelele kubona konke nikwenza unichume nidlondlobale. Ukwena Lamula 6020 lisawubona pastor. Ngicela ukubuza, ngiphupha umyeni wami evula umnyango ngingaphakathi. Wangena wathi uyamlandela umnakwethu wamvalela ngaphandle. Yini umnakwethu umuntu ogane naye indoda eyodwa ukuthi umuntu osikugane naye esichangeini noma igane naye indoda eyodwa umnakwenu. So number 1, ngokujwayelekile uma uphupha umnakwenu kungawuphawu luhluma evalelwa ngaphandle. Lusho ukuthi lo muntu kungenzeka ukuzobhekana ney'nkinga futhi angasalahlwe, ashiwe futhi aliwe. uGenesis 21 verse 14, uAbraham wavuka ekuseni wathatha isinkwa nemvaba yamanzi wanika uHagari ekubeka emahlombe akhe kanye nomntwana wamukisa. Wahamba wazulazula ehlane laseBerisheba. Siyamazi ukuthi uHagari kwakuwumuntu ayegane indoda eyodwa no Sarah. So Sarah no Hagari beqome Abraham. Kwafika isikhathi la khona Abraham emlahla manje uHagari eseqhubeka noSarah. 2, kwesinye isikhathi uma uphupha umnakwenu kuwuphawu luhluma evalelwa ngaphandle ngoba lusho ukuthi kungenzeka lo muntu akasemukelekile. Izidalwa zekhaya ziyamchitha futhi azimfuni kulomuzi for whatever reason. Amaphutha ke mhlawumbe awenzile ayohola ekutheni izidalwa zimfulathele zingasamfuni la kule khaya, ngasamukelekile ekhaya. uRuth 1 verse 15 wathi bheka umnakwenu usebuyele kwabakubo nakuNkulunkulu wakhe. Asivale kanjena ke. Number 3, uma uphupha umnakwenu uphawu luhluma evalelwa ngaphandle. Olusho ukuthi imizamo yakho yokumchitha izophumelela. Kungenzeka uma ukuthi wena umshaya ngesichitho, isichitho umshaya ngaso siyasebenza futhi angasachithwe kulomuzi madoze. Deuteronomy 24 verse 4, indoda yakhe yokuqala eyamxoshayo mayingabuyi imthathe abe ngumkayo ngoba esoniwe. Siyabonga ke besibheka la uma umnakwenu evalelwa ngaphandle wena ube sendlini kanye nomuntu wakho noma naleyo ndoda eniqomile. Be blessed.